Kanza kwethu angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukele la kuNqamboti Media TV 18. Kanza kwethu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi, cela wenze okufanele icofa subscribe, ulike bese ushare le video. Kuvuke umunye uthindle zokuxhumana ngesikhathi ubaba weyingane ezimbili eziwe ebuilding lapha eThekwini echaza ukuthi ngabe yini eyenzakalile. Sigameko ke senzeke lapha eThekwini nokuyisigameko okugcine khona kushona ingane eyodwa eyinganeni ezimbili eziwe ebuilding. Kanti ubaba lo uphumela ubala wachazela ithimba lika Ayanda Msweli ngesimo esimehlele laphana ebuilding. Kodwa ke ngale nje kokukhuluma kakhulu ake uyibukele nansi ivideo ezolandela. Kanti ke makhohlwa ucofoza usubscribe. Africa my continent, Africa my home. Se Africa la we South Africa. SeKwaZulu seThekwini. Sekabeni yeTheku la. Lo uField Street lo. 375 number 375 Field Street. Udaba esihamba ngalo lubucayi, lubi, lubuhlungu. Yeah, udaba nje olubi kakhulu. Mhlambe ke ngalena kokuchitha isikhathi zovele hlale phezulu kwalo udaba. Into eyenzekela uthe ngomgqibelo bekumhla ka18 ntambama. Lensizwa le ihlala khona la. Ngokuchaza kwayo yakwaDlamini Sibongo futhi usenenyanga ihlala mhlambe inyanga zithathu. Into eyenzekile la umonakalo ukuthi ama lift awasebenzi. Mayingasebenzi ama lift ibingekho into ethi ama lift awasebenzi. Inkulumo isho njalo. Ithi ibingekho into ezothi ama lift awasebenzi. Noma ngabe bikhona kodwa ngoba bekuzingane beyingeke ikwazi ukuyibona nokuthi zifunde ukuthi ke ilift ayisebenzi. Kodwa mhlambe ngalena ke kwanda ngomlomo njengembenge asikubeke ekutheni bekuku 4th floor la ingane efike zathinta khona umnyango welift wavuleka kanti akukhulu uthu lapha mzazi okhalakathela la phansi. Ingane zakhe zimbili zingamawele lezi ngane umfana nentombazane zawusacazeka phansi okumgcine okuphethe ngokuthi enye ingane yaphangalala enye ingane ke yasinda. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe se-ICU for Dlamini. Tshela abantu base-Afrika, abantu base-South Africa, abantu baseThekwini namaphethelo kwenzekile basengithe ukuyendlala ngokungibekela kwenzakalani mfowethu. Ngiyabonga ithuba ukuthi ufike babumsweli nokuthi ubekezeke lesi simo sekuthoba khona siqhakaziseka futhi usibonayo ukuthi sinzima. Ukulimala ngengane zami zilimala ngomhla ka18 kumgqibelo ntambama. Ngithe ngisendlini nje ngoba bezidlala nezinye kungqonqoza abangani bazo. Bathi abangani bethu sebewile. Mina bawephi bathi bawele emgodini. Ngiyaqala phawu awukho umgodi la ngithi hayi ayingigijima ningibonise ngilapha. Mangiqhamuka zikhomba ilift lapha e4th floor. Yes. Ilift mangiqhamuka ivele ivalekile. Yes. Uma ngiya kuyona nami ngiya ngamandla ngoba ngifuna ukubona phela la bekhomba khona. Ngithi mangithi ngicishe ngiyaphonseka umnyango uyaketuka kanje. And kumnyama lapha phasi ngobheka umgodi. Yes. So ngisuka ngehle ngejubane ngishone ezasi. Uma ngifike ezasi le ndawo le sebeyivale ngebhodi njengamanje. Khona le bhodi eselifakiwe akusabonakala ukuthi yenzeke kuphi kahle kahle noma ukuthi ibinjani. Yes. So uma ngivula lapho ngiphusha ngithi ngiyasibona isikiphe esimhlophe phasi umfana wami ukuthi shuthi uyena lo lele phasi. Intombazane yona ayibonakali ngoba kumnyama shuthi. Yes. Ngiyaxhuma ngiyangena phakathi lapho umakoti wami useyamemeza nabantu sebeyehla bayaphuma. Yes. Ngiphakathi bafika abanye bafethu wangena umunye umfethu naye angilekelele kube khona abasiphushayo isivalo ukuthi ukukhanya kancane ngoba kukhona ugesi. Khanyisa ngethoshi ngiqale ngitakule umfana ngimkhiphe ngilekelele umfethu angimukezele ngimbeke phezulu ngiphinde ngibuyele ngothatha intombazane. Bebelimele kakhulu ngoba umfana ikhanda beliqhumile la ngemumva. Mancabanga mhlawumbe uchopho bakhe ukube kunokumhloshana lesandleni bakhe. Amehlo phuma igazi, amakhala phuma igazi, amadlebe. Nengalo ikhoshe ngenye indlela nje ithambo engajwayelekile kusabeka ngisho ubheka. Intombazane yona ibiphefumula ke yona umfana ubengaphefumuli qobo. Intombazane ibiphefumula ngamandla ubona ngazuthi uma uyanqamuka mayudonsa. Igazi liyaphuma emakhaleni, liyephuma endlebeni eyodwa nasemlomeni futhi beliphuma. Hayi nala futhi engalweni ubopha nje kakhulu.
kube khona imoto ebeyilayo omunye umfowethu sicele kuyena ngoba manje ufonile i-ambulance kwangasekho sicela ukuthi siyacela usiphuthumisele avume umfowethu lo singene nomkami siphuthume esibhedlela athi ngithini masifika cha ngeke ngiqamba amanga basimukele ngokukhulu ukushesha saseke sisala ngaphandle ngoba kufuna kungena odokotela nonesi bodwa babaxilonga emva kwesikhashana base bephuma mhlambe mengenala iphutha beku 30 minutes bathi umfana kasekho uvele efike engasekho intombazane yona isesimeni esicayi kakhulu ayiphaphami futhi ikukhoma yeah isimo senzeke kanjalo lo yo sahlala umgqibelo wonke ke esibhedlela size sabuye ekseni ngo5 sesibuyela futhi ukuthi sizogeza bese ngidlule futhi ngimaphoyiseni awunikeze umuntu le number 375 Smith Street yini igama le flat ise home flat 375 ku field ila kuma khona amatekisi ase morning side noma Musgrave yeah yes awuhlehle ekhaya kuphi ekhaya ise Hawick ngidlule eMaritzburg khona idolobha elincane eHawick indawo ikwahaza ngasempophomeni so isendaweni yasemakhaya cabanga ukuthi Africa my continent inezwele mhlambe ke okunye umuntu angabuza abaphathi bebhilidi senike nahlangana nabo bathini yini enzekalayo abaphathi bebhilidi abakazi baxhumane nami njengomndeni ukuthi bazongikhalisa ngendlela efanele umuntu engingaxhumana naye oyedwa anganoma igama ngilibalule noma ngalibaluli ngalibaluli oyimanager uyangifonela uthi uyimanager yakahome ngisesibhedlela ngaleso sikhathi uma ngilibamba ucingo athi zinjani ingane sesizwile ngesigameko esenzekile ngithi mina eyodwa isiphangalela isekho intombazane sesimini sibucayi kakhulu bese athi kumina uma kukhona okudingayo esho ngesingisi if you need anything you must call us kuphela kocingo lolwanqamulo kwakuyisebusuku ke lapho emva ukuthi sifikile ke ekseni ngibize ngimfonele mina ngoba phela inamba yakhe ngithathile akasabuyeli ke manje kumina ngiyamfonela ngithi indoda yiziphi inqumo enithathayo noma inyathelo enithathayo ukuthi nilungise lesi simo nikhulume nathi mhlawumbe siyumndeni athi kukhona esikwenzayo uhambe isikhathi uhamba njalo usuku ngibhize futhi ngehla ngenyuka ngiyemaphoyiseni sengibuya nalapha emoshari sengothatha istatement namaphoyisa lapha athi ngithini isonto ekseni ngithi mina ngoba angathi awucacisi ukuthi kwenzakalani ngicela ningibonise ifootage ninawo amakhamera ngicela ukubona ukuthi ingane zami zilimale kanjani athi siyakulungisa lokho kube ukuphela futhi ukukhuluma nami uhambe kuthenini ukuze ukuthi ngilongu ngimcindezela ngimlandelela ngithi ngifuna ukubona ingane kwenzakalani lapho sokumsombuluko kwenzakalani na nalapho agcine enginike i-address i-address anginika yona i-address wrong akuyona head office athi office lethu leli menginika i-address unginika lapha e-morning side ku problem keys emgaqweni ngiyabona lapho inkampani egada lamakhamera lapho i-Boss Security uma ngifika khona amandiya u2 naye bangihlalise phansi bathi sizwile ngesigameko siyakhalisana nawo aphinde into kade ishe efonini futhi emva kwaloko athi ikuphi mhlambe esingakusiza ngako ngithi mina bona njengamanje lo mbuzo owushoyo uthi ikuphi ongangisiza ngakho awukho right ngoba kumele nganifikile kumina anifikile usuku lonke lapho umsombuluko u4 ntambama anifikile usuku lonke akekho ukukhuluma nani kumina kusukela ngomgqibelo yisonto umsombuluko kuthulekile inkampani yena nisho lutho ngicela ninginike footage ukuze ngiye naye emaphoyiseni athi cha ngeke sikunike footage imigomo iyala wena buya nomseshi ngithe ngiyamfonela umseshi lapho cha angimtholi ngize ngicine sengifonela umseshi oyijunior naye owafika lapha emoshari naye ahluleke ethi abancenxa ukuthi abanginiki footage kodwa umseshi ophethe icala cha agcine engafikanga okukubalula ukuthi ngomsombuluko ekseni ngaya kumseshi oyiphethe icala iphethe case number enganginikwe
ntambama ngesonto emva kokuthi kade ngisemoshari. Yes. Mangifika kumseshi ngiyamnika i-case number. Uyalithatha idokodo, uma ilivula i-statement engisithathe emoshwari asikho. Bese athi kumina Dlamini i-statement asikho, usithathile yini na emoshwari? Ngithi mina yebo ngisithathile, ngize ngasisayina. Futhi umuntu owufakazi usisi osebenza khona lapha emoshwari reception. Athi ayi ngoba sikho asiqale phasi esinye. Bese kungiphathe kabana lokho ngithi mina kodwa mseshi ngoba bengisithathile nje siphi lesi esi-original sokuqala athi sasesiqhubeka ngoba isimo sikanje. Hayi ngisithathe sonke i-statement ngize ngiqede. Yebo. So lapho kwakuyikhadi zasekuseni. Bese athi umseshi sekufanele kufike la ukuthi phela asuke azobona la kwenzeke khona isigameko. Athi kumina ngiyaxolisa imoto azikho sesherisha imoto siyabaseshi. Imoto esiyisebenzisayo engiyisebenzisayo isathathwa omunye umseshi uye eDurban North. Uzothi mayebuya ngikufonele usondele ngasendlini ngize lapho ngizoyithatha futhi ngizobona ukuthi isigameko senzeke kanjani. Angangifonela umseshi kwazi kwashaya u2 impela. Hlanhla leyo ngoba umngami yena wengayanga esibhedlela. Ngoba mina ngangisesibhedlela sekushaya u2. Umseshi kanti yena usefikile vele la engazange akasazise. Uthuka esehlangana nani umngami. Umngami uyamonto hayi iphoyisa leli uyakhuluma nayo uyambonisa ukuthi kwenzeke kanje. But phezulu kwaloko baba kade kwenzekile konke lokho ke. Amaphoyisa athatha isikhathi ukufika la. Asefika ngolwesithathu ukuzofaka la tape lawa amaphoyisa. So ngigqibelo yisonto ngisombuluko ulesibili amaphoyisa zangafika. Laba bale flat babhizi bayacleana, babhizi bayavala. Igazi lakusulwa. Kuphinde ngishiya icathulo zengane zami angizazi ukuthi